Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sekuyisona futhi lelo thuba isona leso sikhathi sokuthi njengoba usaphila nje uNkulunkulu usakunikeza ithuba lokuthi umbheke umfune esanokutholakala. Njengoba nje usakunikeza isikhathi sokuthi ukwazi ukuphefumula nokuthi ukwazi ukuthi ukhulume ngomlomo wakho, uyabona nangamehlo, uyezwa nangamadlebe akho. Isona isikhathi lesi sokuthi uhlale uyibuze emqondweni wakho, uvule nenhliziyo yakho ukuthi ukwazi ukuzwa izwi lakhe. Yena udale konke, akhulume nawe, akhulume nesidalo lesi singaphakathi kuwena ukuze usindiswe kusayi namhlanje. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngizothanda ukubingelela bonke abazalwane, abafowethu nodadewethu, omama nabanobuzane bemizi, amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Amen. uJesu sayinkosi esihlalweni sobukhosi, oyena oyidwala lamadwala, lona itshe ekumele sithembele kulona. Ilona ke itshe makuthiwa othemba itshe, ilona itshe lelo ekumele uthembele kulona. Sizovula ngomkhuleko sithi, Baba, mangcwelise igama lakho emhlabeni nasezulwini. Nkosi uJesu, umbuso wakho wenziwe kithina sisemhlabeni kule mnyama yethu eyithempeli lakho. Ezimpilweni zethu mayenziwe intando yakho njengoba yenziwa nasezulwini. Sikunika udumo thina singabantwana bakho, usidalile yonke into edaliwe emhlabeni ikunika udumo njengoba kwenziwa nasezulwini. Usithethelele Baba kuyiphambeko zethu, la sicasuke khona nala singenzi khona kahle. Wena Nkosi ufuna senze kahle khona, usithethelele Baba kuyiphambeko zethu esizenzile singazi nesisenze singazazi. Usithethelele Nkosi uJesu kuze soqaphela ukuthi senze izwi lakho ngaso sonke isikhathi. Siyabonga nesinkwa semihla ngemihla senyama, siyabonga nangesinkwa semihla ngemihla okuyizwi lakho, okuyimana Baba evela kuwe ezulwini. Senze sibe isibani sezwe ukuthi lakho nakhona sikhuluma noma sinyakaza, inkazimulo yakho Baba iye kuwe Nkosi uJesu, ngoba inkazimulo yonke ingeyakho. Iba nathi ke namanje usivula indlebe zethu, usivula ukuqonda izwi lakho Baba lisazokhulunywa. Kuba loyo naloyo lalele alamkele ewumhlabathi ovundileyo, kuze inkazimulo yakho iye kuwe Nkosi uJesu manje naphakade. Amen. Bazalwane, njengoba sengishilo ukuthi sengibingelelile kubo bonke abantu, namanje ngiyasho-ke ngithi sheshisa uthathe iBhayibheli lakho kuze sizohamba sonke kanye kanye. Akekho oright, akekho wrong, uNkulunkulu kuphela owaziyo. Angihambi ngedwa-ke njengoba ngihlezi ngisho, ngihamba nomfowethu uZondi. Hallelujah. Over to you Nondaba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe kusayi namhlanje. Lesibani lesi esikhanyayo esisibambile ukuba bonke abantu bakhuphukele edwaleni linguKristu Jesu, bayeke ukudwanguze bomnyameni. Sheshisa-ke mfowethu, sheshisa dadewethu, sheshisa mama, nawe mnumzane womuzi, uthathe iBhayibheli lakho sihambe kanye kanye. Kusizoba nakubabuza labafundisi bakho abaqamba amanga bakutshela ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ubusiseke wena ngemali. Kodwa wena wazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwena. Wena kodwa uyazi ukuthi ufunani uNkulunkulu, kodwa wazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwena. Amen. Over to you Nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu engumnini mandla onke, ophezu kwakho konke, ongenayo umphelezeli, ongenayo umhlangabezi,
ongenayo umbonisi odale izulu nomhlaba ngamandla akhe eyedwa. Amen. Sibonga uJesu Kristu, uNkulunkulu wangonaphakade, ubaba wangonaphakade, oyinkosi yethu sonke. Angikhathali ukuthi ngabe uzibiza ngayiphi inkolo, kodwa lonke idolo kufanele liguqe phambi kukaKristu ngoba okuyena udala izulu nomhlaba, uyena omele konke. Mina ngale lo. Sibonga abaprofeti bonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga abapostoli bonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ngoba ukuba azange abathume, ngabe ukudina kwakhe kwafika ekutheni umhlaba awulethele ekutheni uphethwe ushe umhlaba nakho konke okuphakathi. Kodwa ngomusa nothando nangokubekezela anakho, usasinikile isikhathi sokuthi thina sithole ukusindiswa. Ngoba usindisele ukuthi ube yiChristian, usindisele ukuthi ube ngcwele. Baningi abazibiza ngamaKristu, bazibiza ngamaKristu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bazibiza ngamaKristu, bajabulela ukubizwa ngamaKristu bese betshela ukuthi basindisiwe. Kodwa ngezenzo bayamphika uNkulunkulu. Bayifana nabafundisi abakhulu, namakhosi alomhlaba, nababusi balomhlaba abaphika uJesu Kristu, benza ukungcola, bacashe ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Yebo Nkosi. Sizobadalula ngencwadi engcwele sibaveze ukuthi bangabaholi bamanga. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu omkhulu ngaphezulu komthetho. Ngisho amaphoyisa yazi ukuthi there is no one that is above the law. Amen. Nami njengoba ngifundisa ngeBhayibheli angikho ngaphezulu komthetho, ngingaphansi komthetho. Hallelujah. Fanele ngulandele konke okushiwo umoya engcwele. Fanele ngithi amen. Amen. Noma ngabe kuthiwa kubhlungu kangakanani enhlizweni yami, kodwa fanele ngivume ngoba ukukhuluma ophezulu kwakho konke. Amen. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe unemali engakanani, noma ngabe udume kangakanani, noma ngabe usatshwa kangakanani. Konke okwale emhlabeni kuyizeleze. Siyabonga Nkosi. uNkulunkulu kufanele sithi sonke kuyena amen. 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 Hallelujah. Siyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu kuba bonke abantu abasemhlabeni, kuba bonke abantu abasemzimbeni, kuzona zonke izitha zeqiniso, kuba bonke abantu abazonda uNkulunkulu. Amen. Amen. Nabantu abazonda nami ngoba ngikhuluma iqiniso. Yes Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi anginike isibindi sokuthi ngibe indoda, ngingabi indoda ngokulengisa isitho sangasese. Amen. Kodwa ngibe indoda ngokumela iqiniso. Amen. Hallelujah. Nokuthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda uJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu uyindlela yokuphila. Amen. Uyena ongifundisa ukuthi ngithande bonke abantu, ngiyanthanda nonke abantu. Amen. Ingakho nginitshela iqiniso. Ngoba ukuba ngimthanda ngabe nginqambela amanga. uSathane akanithandi uSathane, ingakho enqambela amanga. uSathane ungubuyise wamanga. Yes Lord. Labafundisi benu babafundisi bakaSathane, ingakho beloke belihlekisa kodwa benikhuthuza imali. Yebo Nkosi. Beniholela esihogweni. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthi abe umholi weqiniso. Amen. Ngomoya wakhe ongcwele. Yebo Nkosi. Nokubekezela kwakhe, nokuhlakani kwakhe, nokujula kwakho konke anakho, njengoba isho incwadi ukuthi akekho ongaphikisana naye, noma bezitshela ukuthi baqeda ngayo indodana yakhe kodwa babedlala ngesikhathi ngoba yenza umbukiso ngabo. Amen. Amen. Eyavuka ethuneni esishone ezulwini, esazobuya ibuyisa izobhubhisa umhlaba ngenkazimulo kayise. Bonke abamphika nalabo bamgwaza bayolitheza nenkume. Hallelujah. Bright angazi ngiphatheleni, kodwa ke sifuna ukuzwa ukuthi uBright ufetheni namhlanje. Hallelujah. Ekuqaleni incwadi ivangeli ngokuka Johane, Incwadi kaJohane, isahluko sokuqala, isahluko sokuqala, ivesi lokuqala. ivesi yokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ekuqaleni wayekhona uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uyizwi. Ngoba uNkulunkulu
akekho owamakha Amen. kodwa lithi igama wayekhona eqaleni Amen. ubani na uNkulunkulu Amen. konke kwadalwa ngaye konke kwadalwa uyena Amen. ngamandla akhe yedwa Hallelujah. ngezwi waphimisela kwabakhona ukukhanya kwabakhona amanzi kwabakhona ilanga kwabakhona inkanyezi kwabakhona isibhakabhaka Amen. wathi amanzi awahlukane nomhlaba Amen. kwavela umhlaba wathi akuvele izihlahla nazo zonke inhlobo zezilwane ngezwi Hallelujah. uNkulunkulu unamandla ngezwi kuphela Amen. laba abathi uNkulunkulu akekho abathi kwabakhona iBig Bang noma savele ezilwaneni Amen. baholwa ubuwula nokungazi ngoba yini uNkulunkulu bayekelile ukuthi baqhubeke babe izulu ngoba bafuna ukukholwa iqiniso nalabo abaphendula iqiniso loNkulunkulu balenza amanga bafuna ukulandela inkanuko zabo Amen. ngoba nakukholwa kukho kubona Amen. uSathane uyababusa ba weak. Hallelujah. Amen. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Izwi laluNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu Amen. uyikho konke. Hallelujah. Sukela eqaleni uyisiqalo uyisiphetho. Amen. Amen. Akaqalwanga Yes, Lord. uqale konke ngamandla akhe. Yes, Lord. So awuna kungitshela ukuthi uNkulunkulu wadalwa noma udalwe ebumnyameni noma kuphi akukho lokho eBhayibhelini and akekho umuntu ongasitshela lonto ngoba umuntu oqhamuka nento engekho eBhayibhelini lo muntu siyamphikisa ngoba iBhayibheli iyona nto esiphila ngayo eyisungulo Amen. sayo yonke into ekhona emhlabeni ukuze ukwazi ukukhuluma kungenxa yeBhayibheli ekuyizwi Yebo Nkosi. ukuze ukwazi ukucabanga kungenxa yalo iBhayibheli eliyizwi. Amen. uNkulunkulu wazi konke wazi ingqondo yakho wazi izinto zakho wazi inhliziyo yakho ukuthi umkhohlisi Amen. and umthakathi. Yes, Lord. Yes, Lord. Incwadi yokuqala kaMose ethiwa uGenesis. Isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu emhlabeni akushiwonga ukuthi wadalwa Amen. izulu nomhlaba. Amen. Wadala izulu nomhlaba ekuqaleni. Yebo Nkosi. Okusho ukuthi uvele wayekhona umoya engcwele wawulokhu ukhona. Amen. Awukaze wakhiwe umoya engcwele. Hallelujah. Uthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ekuqaleni wakha Amen. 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 izulu nomhlaba. Amen. Akukho eBhayibhelini lekuthiwa khona uNkulunkulu wakhiwa. Yes, Lord. Uma unolwazi kanjalo siyacela ubufakazi ngeBhayibheli. Yebo. Uma ngesili iBhayibheli noma kuyimcabango yakho Amen. ngeresearch oyenzile engekho Amen. eBhayibhelini Amen. Amen. hamba oshona esihogweni nolwazi lwakho lamanga Yes, Lord. ngoba sikholelwa yikho kuphela okubhaliwe. Yebo Nkosi. Kuphela okubhaliwe. Amen. Uma ufuna ukuphikisana nami Amen. ngeBhayibheli Amen. uze neBhayibheli. Amen. Hallelujah. Uzongivala umlomo ngeBhayibheli. Yebo. Uma uzoza ngomlomo wakho noma ngokucwaningo lakho Amen. oluthathe ngaphandle kweBhayibheli Amen. olubhalwe iscientist ethile leyo scientist leyo yenziwa uNkulunkulu. Amen. Edaliwe. Thatha lo research yakho noma lo lucwaningo lakho ulifake emgqomeni noma uliflash etoilet. Amen. Amen. Ngoba yini? uJesu wathi kubo. Ngoba yini? Yes, Lord. Ukucabanga komuntu akuyilutho kuNkulunkulu. Yebo Nkosi. Imicabango yakho ngeke izilingane imicabango kaNkulunkulu. Hallelujah. Awukwazi ngisho ukudala isihlahla. Amen. Makuthiwa khona into edalayo manje uyakopela uNkulunkulu. Amen. Njengoshembe, ushembe lokho akwenzayo Amen. ashintshe iBhayibheli alenze lakhe Amen. afundise abantu ukuthi baqhubeke nokona. Amen. Athi wavusa abantu abefile, Amen. athi wavula abantu amehlo, Hallelujah. athi wahlaba ubhoko phansi kwahlakazeka amanzi. Hallelujah. Hallelujah. Akakaze azabethelwe, Amen. akakaze prophet ngayiBhayibhelini kodwa bakhuluma ngoNkulunkulu oyedwa lesikhuluma ngaye. Mekuthi mhlambe khona omunye uNkulunkulu oseceleni abakhuluma ngaye singacela umazi lo uNkulunkulu ongaphezulu kwalo uNkulunkulu lo omoya engcwele esimkhonzayo. Yebo Nkosi. Ngoba abantu bakashembe basebephendule iziwula. Amen. Ngoba umfundisi wabo noma umprofeti wabo uyinja efuna ukurobha abantu Amen. ukwazi iqiniso likaNkulunkulu ngenxa yokwenza inzuzo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Embi. Amen.
banendaba nezinto zomhlaba hambe kwincwadi encwadi yaseThessalonika yesibili. Hallelujah. Incwadi yaseThessalonika yesibili. Hallelujah. Isahluko sesibili from verse 8. Hallelujah. Thank you, man. Noma hambe kwisahluko sesithathu. Hallelujah. Verse 3. Isahluko sesibili verse 3. Amen. Incwadi yesibili kwabaseThessalonika. Incwadi yesibili kwabaseThessalonika. Isahluko sesithathu. Isahluko sesibili. Isahluko sesibili Verse 3. chapter 2 verse 3. Yes sir. Makungabikho umuntu onikhohlisa nangayiphi indlela. Angabi khona oyedwa umuntu kusho iBhayibheli. Amen. Akusho umhlengi. Amen. Lithi iBhayibheli Makungabikho umuntu onikhohlisa nangayiphi indlela. angabi khona noyedwa umuntu ozoqhamuka. Amen. Azosikhohlisa noma ngabe iyiphi Amen. noma ngabe iyiphi Amen. indlela. Hallelujah. Ngoba yini konke osekubhaliwe kwincwadi esambulo uthi uJesu Kristu Yes, Lord. sekuqediwe Yes, kuphelile kuphelele sigcwele isiprofeto sencwadi. Amen. Amen. Athi umpostoli Paulu kwincwadi yaseGalatia Hallelujah. chapter 1 verse 6. Incwadi kwabaseGalatia. Incwadi kwabaseGalatia. Isahluko sokuqala kwiverse lesithupha. Yes sir. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinyane kangaka yena owanibizela emseni. Sibiziwe emseni kaKristu. Hallelujah. Sibizwe umoya engcwele emseni kaKristu. Amen. Niye kwelinye ivangeli. Mase kuba khona ivangeli eliqanjwe ngabantu Hallelujah. abazokufundisa ukuthi uzobhaphathiswa ngokuthi ufafazwe ngamanzi. Yes, Lord. Kodwa iBhayibheli akukho Qana kanye. noyedwa umuntu ongabhaphathiswa ngokuthi afafazwe ngamanzi okokuqala lokho. Hallelujah. Amen. Okwesibili ababhaphathisi. Yes, Lord. Okwesithathu babhaphathisa egameni likaYise, Amen. egameni leNdodana, Yes, Lord. egameni likaMoya Engcwele. Oh, Nkosi. Umbuzo umile awujiki uthi ubani owabhaphathiswa ngegama likaYise Amen. negama leNdodana Amen. negama likaMoya Engcwele eBhayibhelini? Ngifuna oyedwa, angifuni abaningi, ngifuna oyedwa owabhaphathiswa kanjalo okubhaliwe ukuthi Umbani wabhaphathiswa ngegama likaYise, ngegama leNdodana, ngegama likaMoya Engcwele. Uma ungekho ubani onishumayezile lolo vangeli lokuthi ngibhaphathise kanjalo na? Ngoba uma ulazi iBhayibheli unoqonda wambulelwa, ungazimbulelanga. Amen. Amen. Ngoba nibaningi nabalandeli for mahala iBhayibheli anilivuli. Amen. Nazi ukuthi mina esontweni kufuneka nithole izibusiso, ninikelele ukuthi nithole umsebenzi. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu. Nishiya iqiniso uthi uJesu Kristu ngiyindlela. Amen. Ngiyiqiniso. Yes, Lord. Ngikuphila. Amen. Azothi ushembe. Amen. He is the way. Amen. Noma athi uyindlela. Ngifuna ukwazi ukuthi ushembe uyindlela eyaphi. Ngifuna ukwazi ukuthi uyindlela eyaphi ngoba uNkulunkulu umoya engcwele ohlela kuKristu. Owehlela kuKristu kwincwadi kaMatthew chapter 3 verse 16. Yes, Lord. Umoya engcwele wasebhaphathisiwe uJesu Kristu wavuleka izulu. Amen. Angikhumbula ushembe kuthiwa khona incwadi ekhuluma ngayo kuthiwa kwavuleka izulu kwehla umoya engcwele weza kuyena. Amen. Amen. uJesu Kristu kwehla umoya uvela ezulwini, uNkulunkulu afakaza ngaye wathi lo indodana yami engithokozile ngayo. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Do you understand? Indlela neqiniso nokuphila. Ushembe uyindlela ngifuna ukwazi ukuthi uyindlela eyaphi. Amen. Eyamanga. Angithi incwadi ke ngiyamangala ukuthi nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu niye kwenye ivangeli. Ingakho nje sintshela ukuthi nesihogweni ngoba niphambene nemfundiso kaNkulunkulu akubona abantu bakashembe kuphela, abantu abasonde emaromini, abantu abazibiza ngamaChristianity, abantu abazibiza ngamaBaptist, abantu abazibiza ngamaLutheran. Why ngisho njalo?
uNkulunkulu watshela uMoses kwincwadi kaLeviticus chapter 19 verse 1. Yes, Lord. Wathi Moses, khuluma nayo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. Yes, Lord. Ubatshele ukuthi mababe ngcwele ngokuba mina Jehova wakho ngingcwele. wathi Hallelujah. uNkulunkulu wathi akakhuluma abantwana bakwa-Israyeli. Hallelujah. Abantwana bakwa-Israyeli Amen. igama Amen. akashonga ukuthi Amen. isibongo Amen. njengoba kuyibandla lakaShembe. Amen. uShembe uNkulunkulu akukhumbuli ethi-ke Moses Amen. khuluma nabantwana bakaShembe. Amen. Akashongo njalo. No, cha nakanye. So alikho ibandla lakaShembe eBhayibhelini. Cha nakanye. Alikho ibandla lamaLuthela. Amen. Alikho ibandla lamaRoma. Amen. Alikho ibandla lamabaptist. Amen. Niye kwelinye ivangeli. Leli ivangeli- Elingesilo elinye. Thiwa wonke umuntu oqamba amanga Amen. uya eqhibini lomlilo. Yes, Uma wonke umuntu oqamba amanga eqhibini lomlilo, Yes, Lord. uma uqhamuka nento engekho eBhayibhelini, Amen. Amen. uqamba Elingesilo. uthi inkolo. Yes, Lord. Yabona ngoba sinezulu eziningi, Amen. basi khona uJesu omnyama khona uJesu omhlophe. Hallelujah. Okuthi khona uJesu oyiChina. Amen. Ngoba yini? Amen. Abantu badukile. Yes, Lord. And siyabatshela ukuthi uNkulunkulu akekho omnyama. Amen. Noma kuthiwa umnyama noma uNkulunkulu akanaso isiqu. Amen. Akanaso isiqu. Amen. uJesu Kristu esingakhuluma ngaye inyama uNkulunkulu ayihleli kuyona. Yes, Lord. Angiyazi Yes, umbala, anginandaba, nginendaba nemfundiso ezongiholela ekusindisweni ukuze Yes. ngingabhubhi. Amen. Why ngizokhathalela imbala? Ngoba yini imfundiso yomuntu. Amen. Hey, Nkosi. Amen. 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 Abantu base-Europe bafika nezithombe Amen. lezi ezigcwele imizi yabantu Amen. Edukisayo. abakhonza zona bahambe beshaya iziphambano esifubeni nasemahlombe. Amen. Bathandaze kuzona. Baphinde bafundisa ukuthi bebethandaza abathi oh Maria ocobileyo. Amen. Akaze kube khona eBhayibhelini incwadi yakhe sifunda ngayo kwincwadi kaMatthew chapter 6 isitshela ukuthi ke mesithandaza sothi baba wethu osezulwini. Sifundiswa uJesu Kristu kanjalo. Amen. Amen. So uma Amen. uJesu Kristu esifundisa iqiniso njengoba linjalo ukuthi ukusindiswa kwethu Yes, kusekutheni kufina thina sifanele sikholwe. Yes, Why thina sithatha izinto ezishiwa abantu? Yes, Lord. Ngoba yini abantu bayasiphuca Yes, ukwazi Lord. basishiye Amen. nemfundiso yomuntu. Amen. Sikholelwe izinto ezishiwa abantu ezingekho eBhayibhelini. Amen. So uma ungayazi indlela uzongena kanjani ezulwini? Amen. Uma betshela ukuthi enza i-sinner's prayer Yes, Lord. kodwa eBhayibhelini ayikho i-sinner's prayer. Yes, Lord. Siyayifuna i-sinner's prayer ayikho. Yes, Lord. Siyafuna umuntu wabhaphathiswa egameni likayise nelendodana likaMoya Ingcwele akekho. Amen. uJesu Kristu wabathuma kodwa leyo nto leyo Jesu Kristu ayisho yagcwaliswa eBhayibhelini kwincwadi yezenzo Amen. isahluko sesibili. Amen. Wathi ithi incwadi yaseThesalonika singavumeli noyedwa umuntu asikhohlise. Singadukiswa. Amen. Usho ukuthi ke baningi Yes, Lord. abezile Yes. njengengilosi zokukhanya kodwa bayimpisi ezigqoke isikhumba semvu Yes, Lord. bezele ukuzodukisa abantu Amen. ngenxa yezikanuko zabo. Amen. Makungabikho umuntu onikhohlisa nangayiphi indlela ngokuba aluyi kufika kungakaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho. Bonke lamabandla Amen. fanele avalwe ashintshe amagama Amen. ngoba uNkulunkulu akashongo ukuthi kuyilamagama abazibiza ngawo. Yes. Lokho kwamanga kuphela kukodwa angifuni Yes, ukuze Lord. ngiye kude Yes, ngoba Lord. yini uNkulunkulu akashongo ukuthi Yes, ke Mhlengisi Church Amen. or Baptist. Baptist Church Amen. or Pentecost. Lutheran Church or Pentecost Amen. yinto le eqhamuke nomuntu. Or Catholic. Akazakho uNkulunkulu ukuthi kuyinkolo ethize. Amen. uJesu Kristu eseqedile uNkulunkulu ukutshela uMoses ukuthi eqale watshela uJakobe wathi Jakobe igama lakho lizoshintsha manje Yes, Lord. uzobizwa ngoIsrael. Yes, Lord. Nesizwe sakho kuzobe isizwe saka-Israel. Yes, Lord. Afike kuMoses antshele umyalelo ukuthi abantwana bakwa-Israel kufanele babe ngcwele. Amen. Umyalelo lowo Amen. akasho ukuthi uMoses asike sibonisane ngegama lenkolo. Amen. Uyakutshela ukuthi uNkulunkulu uzokwenzakalani. Amen. Uma ukholwe lokho uzokwenza. Amen. Uma ungakholwa uzokwenza intando yakho. Kodwa kunesigwebo salokho.
njengoba ke noJesu Kristu afika wakhuluma noPetru. Amen. Wathi Petru kuleli dwala ngaphambilini lalela kahle. Lalingekho igama Amen. elithi isonto. NgesiNgisi bathi it's a church. Amen. Ngakho ngaleso sikhathi uNkulunkulu ekhuluma ahambe kule ncwadi ngifuna chapter ya Matthew. Gijimeni chapter Matthew ngicela verse 16. Amen. The Begin. 16th chapter. Hallelujah. Ngifuna verse 21. Amen. Starting from verse 18. Chapter 16, verse 21. Verse 18. Verse 18. Hallelujah. Chapter 16, verse 18. Yes. Ngokuka Mateyu, isahluko 16, iverse 18. Incwadi kaMathewu isahluko sika 16 verse 18. Amen. Ngizoqala ku17. uJesu waphendula wathi, Before uqhubeke, awuhambe lapha ku verse 15. Amen. Thank you, Lord. Noma uqale nje ku verse 13 ngifuna ukuzwa ukuthi isukaphi le ndaba before siqale sikhele phezulu. Yes, Lord. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya, Philip wabuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Ufuna ukwazi abantu ukuthi bathi wakabani banalo nolwazi ukuthi uhuye yini lothunyiwe. Amen. Olethiwe ngokwesiprofeto, othunyiwe ngokwesiprofeto. Uye yini lozogcwalisa incwadi uMessiah na? Yes, Lord. Bathi abanye basho uJohane umbhaphathizi. Bathi abanye uJohane umbhaphathizi, kodwa uJohane ukhona. Abanye basho uJohane ukhona. Hallelujah. Uboshiwe uJohane. Amen. Abanye basho uEliya. Abanye basho uJeremiah noma omunye wabaprofeti. Okusho ukuthi abazi abaqondi nabo basho into eshiwo abantu. Yes, Lord. So ngoba babuze lo mbuzo baphendula lonto abayizwa ngabantu. Kodwa khona ozoqhamuka nempendulo eqondile kubona laba anabo. Amen. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? Nangu umbuzo. Nina ke nithi ngingubani na? uSimoni Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Waphendula uPetru wathi, lo lalela ukuze ukwazi ukuthi uvume lento eshiwa uPetru. Yes, Lord. Fanele ubikholwa. Yes, Lord. Umuntu okholelwayo ezwini. Amen. Onoqonda, ofundisiwe. Amen. Abantu abaningi bathi uJesu Kristu uyinkosi, umsindisi. Amen. Kodwa abaqondi ukuthi nabo basho ukuthini, abazi ukuthi basho ukuthini. Amen. You understand? Yes, Lord. Uthini uJesu Kristu kuPetru? uPetru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona. Usebusisiwe. Yes, Lord. Khona lento abusiswe ngayo. Yes, Lord. Le esimenza ukuthi asho kanje uJesu Kristu kuyena. Amen. Ngokuba inyama Ngokuba inyama negazi. ngokuba inyama Negazi. lalela uma usake enyameni Yes, Lord. ngeke uzokholele kuKristu Amen. ngoba usenyameni. Amen. Uma usake enyameni ngeke uzukholele le ntshumayelo le engishumayela ngeBhayibheli. Yes, Lord. Ngoba yini? Uhleli enyameni. Inyama negazi Inyama negazi akukwambulelanga lokhu. ayikwazi ukwambuleleka. Inyama negazi ngeke ize yambuleleke. Amen. Akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Yabona uNkulunkulu uthi ngiyoba nomusa kulabo engiyoba nomusa kubona. Yebo Nkosi. Uma inhliziyo yakho ikhuni, Yes, Lord. uma inhliziyo yakho ibophekile, uSathane sekubophe ngamaketangu. Amen. Ngisho ingafika imbewu yezwi ngeke yenze mehluko Hallelujah. ngoba usenyameni. Siyabonga. Ukuze ngibuleleke izinto zikamoya, kufanele ube semoyeni. Siyabonga Nkosi.
uPetru wabasemoyeni Amen. uNkulunkulu wambulela Amen. wangakongena umoya kuyena wambulela umoya ukuthi lo Amen. uyindodana Amen. kaNkulunkulu ophilayo. Wena nguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wathini uJesu Kristu? Ubusisiwe wena Simon kaJona ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Uthola abafundisi abama fake. Yes Lord. Beloko bethi Jesus is king, Jesus is Lord, Jesus Yes, is Lord. king, Jesus is Lord. Siyabonga. Ngapha ubhizi ulala nabafazi babantu, ngapha unezintombi esontweni, ngapha ulala nabanye abafana uyisitabane, ngapha uphuza utshwala, ngapha uyabhema. Amen. Umfundisi. Amen. Hallelujah. Yes Lord. Umfundisi. Yes Lord. Uthi Lord is Jesus is Lord. Inkosi yamakhosi. Uzajuluke ashachala balaba, la akhuluma into engekho. Amen. Ngoba yini usenyameni. You understand? Uma ukhona izinto zikamoya, Yes Lord. uyakholwa Amen. ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ngoba Amen. ukutshela ukuthini? Amen. Uthi ungabulali, Amen. ungaqamba amanga, ungaphingi, Amen. ungabe ufakazi wamanga. Yes Lord. Amen. Uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Yes Lord. Amen. Amen. uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, engakabikho uAbraham ngangikhona mina. Umoya okuKristu, Yes Lord. umoya wangona phakade. Hayi inyama. Ngoba babheka inyama bathi hawu ngoba wena usemncane wohlanganisa 50 years nje. Yes Lord. Yes Lord. Ukhuluma ngomoya ehleli kuyena. Ulwazi analo Hallelujah. alinikwa uNkulunkulu. Hallelujah. Njengoba umoya engcwele wehle usuke ezulwini wehlela kuyena. Le nyama le iveseli umzimba lo uNkulunkulu athathe wawakha kule kwisinya sika Mary noma uMaria. Yes Lord. Yayizolo Yes nto. Lord. Yes Lord. Sakhula Amen. wasinaka wasigada. Sangabi nasici, sangabi nasihla, sangabi nambimbi. Amen. Amen. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi enze usiko lokubhabhathiswa ngoba uze ukuzofundisa abantu izinto ekumele zenzeke ukuze basindiswe, bayeke ukuhlabela amadlozi, bayeke ukuhlabela izithombe, bayeke ukukhonza uNkulunkulu abangesibo uNkulunkulu, bayeke ukukhonza izithombe. Amen. Yayizolo nto. Yes Lord. So manje usethini uJesu Kristu kuPetru ukuthi uyimbulelwe kanjani lento le? Amen. Amen. Ubusisiwe wena Simon kaJona. Yes sir. Ngokuba inyama negazi ayikwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Uma yonke into umfundisi ufundisa ngeBhayibheli, Amen. yonke into uyimbulelwe bani? uBaba osezulwini. Uma wonke umuntu athi umprofeti noma umpostoli, yonke into uyimbulelwe bani? uBaba osezulwini. Umpostoli uPaul wayengekho kanye nalabafundi bakhe uJesu Kristu ayinabo. Abanye abapostoli oPetru, no James, oJakobe, no Matthew, Amen. no Luka wayengekho. Amen. Kodwa uNkulunkulu uJesu Kristu Amen. wazibonakalisa kuPetru kuSawulu. Yes Lord. Yes Lord. Hambe kwincwadi yezenzo. Hallelujah. Wazibonakalisa ukuze ezothola ubufakazi obugcwele, ukuze ezoba umpostoli ngokuphelele. Ngoba yini? Umbulelwe uBaba osezulwini. Hallelujah. Amen. You understand? Yes Lord. 8. Hallelujah. Hallelujah. Noma hambe about chapter 8 Amen. chapter 9 Hallelujah. from verse 3. Yes. Kepha uSawulu. Iyona lengifunayo. Hallelujah. Incwadi From yezenzo. verse 3. Incwadi yezenzo. Yes sir. Isahluko 8. Yes sir. Ivesi lesithathu. Kepha uSawuli waye lichitha ibandla engena ezindlini ngezindlu. Ngifuna chapter 9. Hallelujah. Hambe chapter 9. Gijima baba. Hambe ngifuna verse 3. Izenzo, incwadi yezenzo isahluko chapter 9. Yes sir. From verse 3. Yes sir. Kepha ekuhambeni kwakhe Kepha ekuhambeni kwakhe. esesondele eDamaseko. Yes sir. Kwambaneka Washawa umbani, Masinyane. washaya umbani. nxa zonke
macala onke ukukhanya okwavela ezulwini kwavela ukukhanya oqhamuka kuphi ezulwini kwamvala amehlo wawaphansi Hello. nabantu ayehamba nabo Amen. kwasekwenzakalani wawaphansi emhlabathini yes sir ngifuna wezwa izwi lithi kuye, wesezizwi Saul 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 Ungisingelelani na? ungisingelelani na kulukhuni kuwe kukhuni kuwe ukhahlela ezintandini haleluya do you understand wayesethi ungubani inkosi uthini wayesethi ungubani inkosi ungubani Nkosi. inkosi Amen. umbiza ngenkosi Amen. kodwa akakozi introduce yathi mina nginguJesu omzingela wena uthi uJesu Kristu wayekhona ngesikhathi Amen. sikaAbraham amen amen usekhuphukile wayezulwini yes lord yes usezozibonakalisa lord yes lord kuSawuli yes lord usethi manje ke Yes, Lord. Saul Saul ungisingelelani na kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini you understand yes lord uyazibonakalisa yes lord uma esibonakalisa emva kwalokho ulandela imiyalelo eqhamuka kuyena uKristu amen amen uSawuli ukuthi nanto kumele uyenze Amen. ukuze usindiswe Amen. kufanele ubhabhathiswe Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu Amen. uthole isiphiwo sikaMoya engcwele uqala ufundise yes lord mase ufundisa le gospel le yes lord usuthula ubufakazi uma ufundisa ngezwi likaNkulunkulu Amen. uthula ubufakazi amen thina sithula ubufakazi bokuthi uJesu Kristu uyaphila uNkulunkulu osezulwini uNkulunkulu ozobuya azobhubhisa umhlaba ezoqoqa ibandla lakhe ubusisiwe wena Simon kaJona Yes, sir. ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu kodwa ubaba osezulwini uma ukhona ngoba umbuleliwe ubaba osezulwini amen awukwazi ukufundisa ngoNkulunkulu kodwa udakwa utshwala yes lord awukwazi ukufundisa ngoNkulunkulu kodwa ubufeba Yes, Lord. awukwazi ukufundisa ngoNkulunkulu umfundisi ontshontshayo amen awukwazi ukufundisa ngoNkulunkulu umfundisi othanda obhabhathisa abantu ngegama likayise lelotshana kaMoya engcwele amen awukwazi amen do you understand yes lord ngifuna uselapho uhamba ngifuna ukuthi sifuna kahle hle sifuna ukuthi ibandla elikabani Amen. ibandla elikabani hambe kwincwadi eMathewu incwadi eMathewu amen amen chapter 16 qhubeka lapha verse 18 yes lord nami ke ngithi kuwe nami ke wena unguphethu wena unguphethu amen phezu kwaleli dwala leli dwala leli phezu kwaleli dwala phezu kwalesisekelo phezu kwalesisekelo phezu kwalemfundiso yes le lord yes lord phezu kwalezinto engitshela zona ngiyakulakha ibandla lami ngiyakwakha yini ngiyakulakha ibandla lami uthela uje uNkulunkulu kuMoses haleluya ngale kwincwadi yami niyakuba ngcwele ngokuba niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova wenu ngingcwele khuluma nabo bonke abantwana abantwana amen khuluma nabo bonke akasho Amen. ukukhuluma nalo lonke Amen. ibandla Amen. likaKristu noma ibandla likaSheme Amen. abantwana bakwa Israel isizwe sika Amen. Israel amen lelo gama lelo ligcotshwa uNkulunkulu Amen. ngoba uJakobe lo gama wanikwa uNkulunkulu Amen. akaqedwanga ubaba Amen. wakhe Isaac inhlanganyelo yabantwana bonke bakwaIsrayeli inhlanganyelo yonke abantwana bakwaIsrayeli inhlanganyelo Uthi ngesingisi kubo. bathi congregation amen uba ufuna khanda uthi kubo niyakuba ngcwele niyakuba ngcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele nangoba uNkulunkulu usefika enyameni ngoba incwadi kaJohane chapter 1 verse 14 ithi wabasenyameni amen amen wabasenyameni amen Do you understand? ulizwi waba yinyama ulizwi waba yinyama wakha phakathi uNkulunkulu kwethu weza enyameni wakha phakathi kwethu elethele imfundiso eseyitshela uPetru hambe ngalo incwadi eMathewu sabona inkazumulo sabona yakhe inkazimulo yakhe inkazumulo yedwa ovela kuyise ovela yedwa kuyise Amen. akekho umuntu Amen. oseke Amen. wehla ezulwini Amen. ngaphandle kwalowo owakhuphuka ezulwini ngaphandle kwalowo Amen. owehla ngokuba inyama negazi okukwambulelanga lokhu Yes, kodwa sir. ubaba osezulwini you understand nami ke ngithi kuwe nami ke wena unguphethu phezu kwaleli dwala phezu kwaleli haleluya Ngiyakulakha ibandla lami. You understand? Hallelujah. Phezu kwaleli dwala leli niyakulakha ibandla lami ibandla elikaKristu Amen. Shembe awunalo ibandla Amen. Roman Catholic Church awunalo ibandla Hallelujah. Baptist Church awunalo ibandla Hallelujah. Hallelujah. Angikhathali ukuthi ngabe uyibiza ngani amasango Amasango. imfeketho yamabandla leyo liyakhile ayikho amasango ebhekile ehidis awayikulahlula amen awayikulahlula yabona ningaqamba amanga ngoba kuvunyiwe ngencwadi yesambulo
kuchaziwe incwadi yesambulo ikhuluma ngezinto ezisazokwenzakala nezinto esezenzakalile. Kubhaliwe ukuthi ke uSathane uyabusa emhlabeni. Siyakwazi lokho. uSathane nguyise wamanga. Yes, Lord. Kusukela seqaleni wababulali. Hallelujah, glory to God. You understand? Nengilosi zakhe. Uthini uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 44. You understand? Ifuna ke manje sithola ukuthi ke uSathane ubani uSathane? Amen. Ngoba abantu abafuna ukukholwa iqiniso. Nikholwa amadoda aneyintshebe ezinde aqambela amanga athi gqokana amaloko amhlophe. Iloko lakhe elimhlophe libekiwe ezulwini nomqhele wakho. Uma uziphatha ngendlela uKristu afundisa ukuthi uziphathe ngayo ungcwele. Amen. Amen. You understand? Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 You understand? Hallelujah. Hallelujah. Yeah? Hallelujah. Egameni lika Hallelujah. Jesu. Hallelujah. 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 Amen. Amen. You understand? Incwadi ngokuka Johani. Incwadi ngokaJohane. Isahluko 8. Isahluko 8 From verse 42. from verse 44. From verse 44. Yes, sir. Nina ningabakayihlo uSathane. Yabona nina nonke enikhonza kulamabandla engwabalayo. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Nina nonke engamabandla engwabalayo. Amen. Ama-Baptist, ama-non-denominational, ama-Roman Catholic Church, abanye bazibiza ngamaZayoni, abanye bazibiza amaNazaretha. Hallelujah. Udukiso. Ningabakayihlo uSathane. Abaholi benu baholwa uyihlo. uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. uJesu Kristu usho kahle kuphela ukuthi uzokwakha ibandla lakhe. Ibandla elikaKristu. Kunedwala, idwala nguKristu nguNkulunkulu. Amen. Isisekelo. Amen. Amen. uKristu nemfundiso yakhe. Yes, Lord. Yayizwa lonto leyo. Yes, Lord. Amasango eHades awayikulahlula. Ngiyakuninika izahluthulelo zombuso wezulu. Izahluthulelo. Yes, Lord. Uhamba ngendlela engcwele. Amen. Ezulwini angeni lutho olungcolile. Yes, Lord. Izifebe azingene ezulwini. Amen. Izidakwa azingene ezulwini. Yes, Lord. Ababulali abangene ezulwini. Izigebengu azingene ezulwini. Abathakathi abangene ezulwini. Abantu abanenhliziyo ezibukhuni abazonda abanye abantu abangene ezulwini. Abantu abaqamba amanga abangene ezulwini. Amen. Yes, Lord. So uma ibandla lakho liqanjwe ngokuthi lakaShembe. Amen. Nifundisa ngoNkulunkulu. Amen. Ibandla lakho liqambe ngokuthi elama-Roman Catholic Church. Amen. Sicela ukubheka. Sicela ubufakazi eBhayibhelini. Amen. Lokuthi washo uJesu Kristu ukuthi ibandla lakhe lizoba yilokho na noma ibandla ngelikaKristu ngoba uKristu igama ekubhabhathiswa ngalo elikaKristu. Amen. You understand? Amen. Hambe kwincwadi kunento efuna silungise. Hambe kwincwadi kaMathewu. Hallelujah. Isahluko 28 verse 18 or verse 19 qale lapha angikhathali noma ngabe kuphi bese lapho nje uqale khona. Amen. uNkulunkulu wayekhona emhlabeni eyizwi uyizwi. Amen. uNkulunkulu angona phakade. Amen. Amen. Uthini uNkulunkulu? Uthini Incwadi kaMathewu uJesu Kristu. Incwadi kaMathewu chapter 28. Yes sir. From verse 1. Yes sir. Kepha ekupheleleni kwesabatha. Ngithembe na verse 18. Okay. Incwadi kaMathewu chapter 28. Chapter 28. Yes sir, verse 18. Ngiphe. Chapter 28. Yes sir. 18. Incwadi ngokukaMathewu chapter 28. Yes sir. Verse 18. Yes sir. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ohlele kuyena. Amen. Umoya ingcwele ohlela kuyena. Amen. Uzophatha emhlabeni njengoba inkosi uyinkosi yasezulwini. Ngiphiwe amandla Uyinkosi onke ezulwini amandla owathatha ezulwini nasemhlabeni. amandla ubusa ngawo emhlabeni nasezulwini. Uyisiqalo uyisiphetho. Amen. Othembekileyo ingakho enikwe yonke imithetho ngoba uthembekile. Amen. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Hambani nenze izizwe zonke abafundi. Abafundi akushwanga ukuthi ke abantu abamnyama,
Akushiwanga ukuthi abelungu. Amen. Akushiwanga ukuthi amakhaladi. Amen. Akushiwanga ukuthi amaNdiya namaChina. Amen. Kwathiwa zonke Izizwe. ngoba siphuma kuAdamu. Amen. Sonke siqhamuka kwinyama kaAdamu. Akukhathali ukuthi ngabe uzibona umhlophe kangakanani noma umnyama kangakanani ukuthi wena awufani noma umfowenu. Amen. Usisi wakho. Amen. Izizwe zonke abafundi Mesenza njani? nibabhabhathise egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Ubani igama likayise? uJesu Kristu. Ubani igama lendodana? uJesu Kristu. Ubani igama likamoya oyingcwele? uJesu Kristu. Abantu abahlukene labo. Qhana kanye. Abantu abahlukene labo. Qhana kanye. uPetru wayesethi Bambe. hallelujah. Sibambe khona. Amen. Mekuthi ke wonke lo muntu lo Amen. ihloko asebenzisile. Amen. Mina uma manje kuthiwa ngiba nomuzi, Yes Lord. ngiyasebenza, Amen. ngiyafundisa, Amen. nginezingane, Yebo Nkosi. ngubaba Amen. ezinganeni zami. Amen. Kodwa igama lami ngumhlengi. Bebe ngibiza bangibiza ngobani? Amen. Ngobaba kaSibusiso. Amen. Emsebenzini ngudokotela. Yes Lord. Bangibiza ngoDr Zondi Amen. noma bangibiza ngoDr. Amen. Uma ngisejimini ngisho isibhakela bangazi njengebhokisa. Amen. Ngibizwa ngebhoxer. Amen. Lokho kuyashintsha yini ukuthi igama lami ngumhlengi? Qhana kanye. Igama lami liregistrwe phansi kwi-ID umhlengi. Amen. Amen. Kodwa ngenza zonke lezi zinto lezi ngubaba, Amen. ngiyindodana ngoba nami nginobaba. Yes Lord. Yayizwa lonto Yes lezi. Lord. Yes Lord. Kodwa igama lami ngumhlengi. Yes Lord. Same thing, umoya udale yonke lento le. Isihloko sithi ubaba wayo yonke into ekhona lemhlabeni. Amen. Igama lithi uNkulunkulu igama lakhe. Amen. Amen. Umzimba udaliwe wahlala kuona wawuqamba igama indodana yakhe. Amen. Lo mzimba unguKristu. Amen. Amen. Uma lo mzimba usebenza ngomoya wakhe ngoba yena ungenile kulowo mzimba. Amen. Uma ephuma kulowo mzimba lo mzimba uyafa. Yes Lord. Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu. Yes sir. Avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Avuke Kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Kushunyayelwe egameni lakhe. Ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke. right. Kube ukushunyayelwa. Amen. Ukuphenduka. Amen. Mase kuba ukuthethelelwa Kwezono ezizweni zonke. hambe kwincwadi Kuqalwe eJerusalem. kuzoqala eJerusalem hambe Amen. kwincwadi yaMarku chapter 16 verse 15 Amen. ukuze sokconnecta nalento eshiwo la before siyongena kwincwadi yezenzo ngoba Kumarku. lendaba le yayise nendodana Amen. nomoya ingcwele aba understand bathi izinto ezintathu. Amen. uNkulunkulu akanasi isiqu. Amen. Mangase ngifuna ukukhombisa isiqu sikaNkulunkulu. Amen. Ungumoya ongcwele. Umoya usho uNkulunkulu incwadi kaJohane Amen. isahluko sesine verse Amen. 24 Amen. uNkulunkulu Ungumoya. ungumoya. Umoya njani na? Ongcwele. Abakholwa kuye. Bakholwa ngomoya nangeqiniso. Do you understand? Hallelujah. So manje mawuzothi kuneziqe ezintathu Amen. ziqhamuka ngicela ukhombisa isiqu sikamoya ingcwele ukhombisa isiqu sikaNkulunkulu bese ke isiqu sendodana siyazi ukuthi uJesu Kristu kodwa wahleli umoya ingcwele kuyena. Amen. Lo moya ingcwele waphuma ngesikhathi lapha ekhala ethi Eli lama sabakini baba wami ungishiyelani na? Amen. Bathi ke wethandaza kubani? Wethandaza kumoya ingcwele lo ohleli kuyena. Amen. Wesikhombisa ukuthi Amen. mesithandaza njengoba bezosifundisa Amen. ukuthi ke sikholwe emoyeni Amen. sithandaza kanjani? Amen. Sihamba Hallelujah. kanjani? Amen. Yes Lord. Do you understand? Yes Lord. Ayikho indaba yeziqe ezintathu. Amen. Ubani wathanda abathanda ababhabhathisa ngokufafaza ngamanzi? Amen. Uma babhathisa ngegama likayise Amen. nelegama lendodana Amen. igama likamoya ingcwele sifuna oyedwa osikhombisa eBhayibhelini umuntu wabhabhathiswa kanjalo. Sikile Wayesethi
kubo. chapter and verse. Incwadi ngokukaMark Yes sir. Chapter 16 verse 15. verse 15. Yes sir. Wayesethi kubo, hambani niye ezizweni zonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Konke okudaliwe. Okholwayo Inayo indaba. Okholwayo abhaphathizwe. nayo indaba. Okholwayo ufana abhaphathiswe. Amen. Okholwayo ufana abhaphathiswe. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa. Okholwayo funeke abhaphathiswe. Uyakusindiswa. Uma angithi ungakholwayo uPetru. Yes Lord. Amen. Ngikunika ihluthulelo. Amen. Yes Lord. Yes Lord. Okuboshwe emhlabeni Amen. kuboshwe ezulwini. Yes Lord. Okuqaqiwe emhlabeni Amen. kuqaqe ezulwini. Amen. Amen. Do you understand? Amen. So uma esho njalo ubusebanikela imfundiso. Amen. Kunemfihlakalo engakovezwa. Yes Lord. Njengoba esho kanjalo kubona kunemfihlakalo engakovezwa. Yes Lord. Do you understand? Yes, Lord. So lapha kwincwadi kaMarku uthi abakholwayo bazokwenza njani? Okholwayo abhaphathizwe. Uzobhaphathiswa. Uyakusindiswa. Funeka uqale ukholwe. Yes Lord. Abantu bayele esontweni Lord. bayele nje bajabulela ukuthi babhaphathiswe. Yes, Lord. Kodwa still basahlale emajointini. Yes Lord. Bathi still basajola. Yes Lord. Yezo lonto le. Phendukani. Abantu Yilowo nalowo. uyashada uyadivorce uyashada nomuntu wesifazane. Hallelujah. Do you understand? Abhaphathiswe. Uthi incwadi kaMarku ngale Amen. Amen. ngifuna ungiqedele ngoba Hallelujah. kunento ekumele singene kuyo Hallelujah. before sifike lapha. Okholwayo abhaphathiswe uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Ongakholwa uyakulahlwa. Ongakholwayo uyakulahlwa. Qhubeka. Lezi zibonakaliso Nasi izibonakaliso esizifunayo abantu abazokholwa. ziyakubalandela. Izinto ezolandela abantu abakholwayo Ziyakubalandela. izibonakaliso Abakholwayo izibonakaliso Amen. abantu abazokholwa egameni lika Amen. Kristu. Ziyakubalandela. Kusho uKristu Amen. uyabatshela ukuthi izinto Amen. ezolandela abantu abakholwa. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Do you understand? Thank you, Lord. Hallelujah. Siyabonga Praise God. ngengcwele. Do you understand? Yes Lord. Abantu abakholwayo Amen. bazolandela izibonakaliso. Ngegama Hallelujah. lami. Hallelujah. Do you understand? Bayakukhipha amadimoni. Bazokhipha amadimoni. Yes Lord. Abantu abakholwayo Amen. bazokwazi ukuthi bakhiphe amadimoni. Hallelujah. Amadimoni lawo agcwele kunina. Hallelujah. Labantu abangafuni ukukholwa iqiniso bagcwele amadimoni. Do you understand? Bayakushumayela ngezindimi Ngoba ezintsha. umuntu Yes Lord. ogcwele amadimoni ugcwele izinto Amen. Imimoya. imimoya Amen. yemfundiso Amen. engekho eBhayibhelini. Amen. Yamanga nokudukiswa. Uyakholwa uhabe isonto Amen. ususindisiwe Sebumkhanyeni. Hallelujah. uhlabela amadlozi kodwa Sebumnyameni. kanjani? Sebumnyameni. Sebumnyameni. Before ngibona batshela Hallelujah. before sihambe sekude angithi bathi bayakholwa basindisiwe. Amen. Hallelujah. Siqale kule ncwadi kaIsaiah chapter 8. Amen. Chapter 8 verse 17 or verse 18. Bathi bayakholwa basindisiwe kodwa nansi incwadi ithi kufanele bakhulume ngezilimi Ezintsha. ezintsha. Amen. Izibonakaliso sizoveza siyakuzona izibonakaliso asijahile. Incwadi kaIsaiah. Isaiah chapter 8 verse Hallelujah. 17. Hallelujah. Hallelujah. Ngiphe Incwadi ngokaIsaiah isahluko chapter 8 incwadi kaIsaiah isahluko 8 Verse 17. Yes sir. ngiya kumlindela uJehova Yes sir. ositheza ubuso bakhe Sizolinda uNkulunkulu osifihlile ubuso bakhe kuyo indlu kaJakobe kuyo yonke indlu kaIsrael. ngethembe kuye. Sithembele kuyena. Amen. Yes sir. Bheka. Okusho ukuthi uNkulunkulu bashile. Amen. Lona uhleli yedwa uthi Amen. uzolinda yena. Amen. Amen. Yalinde. Alinde. Kusho Isaiah uthi ngizolinda. Amen. uJehova ositheza ubuso bakhe kuyo indlu kaJakobe Khona into abayenzile. ngethembe kuye. Khona into abayenzile njengoba Amen. uNkulunkulu esithile ubuso bakhe Amen. kubona. Bheka mina nabantwana uJehova anginike bona siyizibonakaliso nezimangaliso kwaIsrayeli. Ophinde ufuna ngizwanga kahle. Amen. Bheka mina nabantwana uJehova anginike bona. uJehova umnika abantwana ukusho ukuthi abantu abasele naye Amen. labo abantu abasele naye Amen. abakholwayo Amen. athi ke ngizohlala nabo laba ngoba yini uNkulunkulu labo usefihle ubuso Amen. bakhe kubona ngoba yini ke abafuni ukukholwa Amen. sebeqalile Amen. sebenza izinto zabo ezingekho ade benikiwe imiyalelo kuthiwa ke
nansi into ekumele niyenze, nansi indlela ekumele nihambe, nansi imiyalelo ekumele niyigcine ukuze nina nibe abantwana. Uma nihluleka ukugcina le miyalelo leyo, mina ngizonishiya kusho uNkulunkulu. Bheka mina nabantwana uJehova anginike bona. Yes sir. Siyizibonakaliso. Yes sir. Nezimangaliso. Yes sir. Fundisha. KwaIsrayeli. Yes sir. Ezivela kuJehova Sebaoti. uNkulunkulu Ohlezi entabeni yaseSiyoni. uhleli emazulwini. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu Yes, Lord. usemazulwini wenza konke akuthandayo. Yes, Lord. Ngamandla akhe. Yes, amen. You understand? Amen. Qhubeka lapho khonto ekumele ayisho Isaiah. Lapho bethi kimi. Ngikhuluma ngabaKristu. Yes, Lord. Labantu asindisiwe. Abafebayo, abaphuzayo, abajokotshwala, Hallelujah. abaqamba amanga. Lapho bethi kini, funani kwabamadlozi. Labo bese bethi-ke bentshela, yabona labantu benu labekithi bamaKristu benu, mina nabafundisi benu, bona oshembe labaprofeti benu, abathi banabafazi na2. Funani kwanamamadlozi. Bathi hlabelana amadlozi. Funani kwabanamadlozi. Bathi hlabelana amadlozi, uthi usindisiwe. Nakubathakathi. Uhamba bathakathi. Ababetha imilozi. Benyenyeze. Bakhuluma namadimoni. Amadimoni agcwele kunini abantu abangakholelwa abangambulelwanga njengoba uJesu Kristu washo kuPetru. Funani Wathi kwabamadlozi. uJesu Kristu kuPetru, Nakubathakathi. awumbulelwanga inyama negazi, Yes, Lord. kodwa uBaba wami Wasezulwini. osezulwini. Yes, Lord. Yes, Lord. Ingakho benza izinto zamadimoni zenyama ngoba bakholelwa iqiniso, bafuna izinto ezibambekayo. Ingakho bekholelwa ezikunini, baze izinkuni, bafoze izinkuni, nakubathakela abantu asebefile amadlozi, Ababetha imlozi. nabathakathi. Nabanyenyeze pho. Abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Angithi uyabona ukuthi uyabamba uyayeka umbacambile athi Elijah, kuyoze kube nini na? Amen. Amen. Kuyoze kube nini na limbacambili? Amen. Uma uNkulunkulu enguNkulunkulu, Amen. mlandele. Yes, Lord. Uma uSathane EnguNkulunkulu wakho. mlandele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ekudukiseni. Hallelujah. Amen. Kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na? Kwenzeka kanjani inkonzo abantu abafileyo ngabantu abaphilayo? Ngoba ithi incwadi abantu abafile abasenasabelo kwabaphilayo. Amen. Hallelujah, glory to God. You understand? Amen. We understand kulabo. Emthethweni ke nasebufakazini. Emthethweni obekwe ngonikwa uMose. Hallelujah. uNkulunkulu. Amen. Nasebufakazini. Ubufakazi obhalwe phansi. Impela lelizwi Leli abalikhulumayo lento abayikhulumayo alinakho ukusa imfeketho, ubulima, amanga kohliso. We understand, right? Amen. Uthi abantu idlaliwe ngabo. Amen. Kodwa bathi bamaKristu bayakholwa and bayalwa nawo uma batshela lezi zinto. Yes, Lord. Ngoba bathi-ke sikhule kwenziwa kanje kulungile, ngizofaka iy'phandla zami kuze kuyophume engalweni. Hallelujah. Ngizofaka intambo esinqeni. Hallelujah. Kodwa incwadi isho kahle ithi-ke olungileyo akaphinda ngokukholwa. Hallelujah. Uyazi uJesu Kristu kuntombazane yaseSamaritan athi-ke nina niyakholwa nikholwa engakwazi. Amen. Siyazi isikhathi lapho enizobe ningayisayi khona entabeni noma eJerusalema. Amen. Yiso leso sikhathi manje Amen. lapho abakholwa kuNkulunkulu ufuna bamkholwa ngokweqiniso nangokomoya. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Lezi zinto funeka uNkulunkulu akuphe zona, akwambulele ukuze uzokwazi ukuthi ukhulume ngazo, ukholelwe kuzona. Amen. Imfihlakalo yezulu. Yingakho kuthiwa imfihlakalo Yezulu. Do you understand? Ngibulele Nkosi. So uselapho ke sihambise kule ncwadi yamakho ngoba sifuna batshela ukuthi awukwazi ukuba mbaqambili. Amen. Okholwayo uyabhabhathiswa aphinde ngokukholwa. Amen. Alandele imiyalelo ebhalwe phansi encwadini. Amen. You understand? Yes, Lord. Siyabonga ngcwele. Ngiphi? Wayesethi kubo, hambani niye ezizweni zonke. Nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhathiswe uyakusindiswa. Uma ukholwa wabhabhathiswa Uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uyakulahla. uma ungakholwa ulahlwa yizwi manje emhlabeni. Uyazi already ukuthi ngeke uzibone izulu. Ngisho uthanda. Yes, Lord. Lalela, uma ungayazi indlela yokukhanya ngoba ukukhanya kufanele ukwazi manje ukuze uma ufa umphefumulo wakho uyobusaka ekukhanyeni. Uma ufa ungayazi indlela umphefumulo wakho uyomnyameni ngoba wena indodana yalo ndodana leyo lahleko ezenza ukukhanya kodwa ingilo sekubumnyama.
nina niyisibani sezwe thina esamukele izwi lenkosi niyisibani sezwe thina esaziyo izinto zomoya engcwele. niyisibani sezwe. Do you understand? Ubani wakhela isibani asibeke kusithekeni? Asikwazi ukufihla isibani baba, awusikwazi. So abantu abasindisiwe abasebakholwayo uthi ke yini abayakwazi ukuyenza? Amen. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Yes sir. Ngegama lami, Ngegama lika Jesu Kristu. ngegama lami Yes sir. bayakukhipha amadimoni. Amadimoni ngegama, not ukuthi ngilibize bese ngithi ke fire. Ayikho into okuthiwa fire kuyona eBhayibhelini. Yes Lord. So uma ngathiwa ukuthi fire, why sisho into engekho eBhayibhelini? Amanga. Ngoba ngegama kufuneka kube khona ukuqonda nokuvuleleka ukuze ukholwe. Ngeke uze ukholwe ngokuthi usatshiswa ngomthandazo. Ngegama lami Ngisho ngathandaza ngithi ngenzani ngikubuza amase xaza ngokufikila ngijuluke ngibe mnandi. ngegama lami Uma kungekho ukuqonda, uma kungekho ukwazi, uma kungekho ukubambulelwa, uma kungekho ukuba nomoya oyingcwele, bashumayele ngezilimu ezintsha. Bashumayele ngezilimu ezintsha. izilimu ezintsha. Bashumayele ngezilimu. Ukhipha amadimoni ngokukutshela iqiniso ukuthi yini kumele ungayenzi Amen. uma ukholwa. Amen. Ngegama lika Jesu Kristu ongumqali nowesiphetho, Yes Lord. okholwayo iqiniso Yes Lord. uyakusindiswa. Yes, Lord. Ayikho into enzima lapho kuthatha ngesinqumo sokuthi Yes, Lord. ngiyafuna ukusindiswa, Yes, Lord. ngibuyele kuNkulunkulu nami umphefumulo wami Yes, Lord. usekukhanyeni ngoba Yes, Lord. ngifuna ukuba sekukhanyeni. Siyabonga mama. Ithi incwadi yezambulo ke Yes, Lord. lapho iJerusalem elisha akukho ilanga ngoba ilanga inkanyezi isibhakabhaka konke kuzodlula kuzosha. Yes Lord. Kukwakhiwe iJerusalem elisha ngoba elidala libhubhile, Amen. abantwana baka-Israyeli bahluleka ukuliphatha. Amen. So le Jerusalem entsha ithi incwadi ke akukho ukulanga kuyinkazimulo kaNkulunkulu. Amen. And ungena abantu abangene ngokuba senkazimulweni. Amen. Ungena kuba sekwazimulweni ukukholwa manje. Nencwadi eseKorinte eyokuqala isahluko sika 15 isho njalo from verse 40. Amen. Ithi ke khona inkazimulo yomzimba. Yes Lord. Khona umzimba lo ngikubona njengamanje, Yes, Lord. khona umzimba wasezulwini. Amen. You understand? Yes, Lo Lord. mzimba wasezulwini umzimba wenkazimulo, lo mzimba lo owathi uJesu Kristu mesefile wavela ngawo Yes, kubafundi bakhe ezolethela ufakazi ukuthi uma nani nihamba ngale Yes ndlela Lord. Yes Lord. ngizowuthola lo mzimba. Yes, Lord. Isona sabelo senu leso. Yes Lord. Wangena kuvaliwe Yes, Lord. wathi qe, Yes, Lord. wathi ukuthula makube nani. Hallelujah. Wathi uThomas mina ngizokholwa ngokumbona ngimthinte. Amen. Wafika wamthinta wathola ukuthi uyena. Kodwa manje wenkazimulweni. Amen. You understand? Amen. Bathi ke hayi kusho ukuthi inyama negazi iyangena ezulwini iphika incwadi yaseKorinte. Amen. Isahluko sa 15, incwadi yokuqala yaseKorinte isahluko sika 15. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bakhombise Yes Lord. Yes Lord. chapter 15, Yes, Lord. incwadi yokuqala Yes Lord. verse 50. Ngifuna verse 50. Thank you Lord. Amen. Hallelujah. Siyabonga mama. Ngitshele ithini incwadi? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte Yes sir. isahluko 15 Yes, sir. verse 50. Yes sir. Kepha ngisho lokhu. Kepha ngisho lokhu. Kepha ngisho lokhu bazalwane. Yes sir. Ukuthi inyama nagazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkuluNkulu. Inyama negazi Akunakulidla ifa elingumbuso kaNkuluNkulu. kuphela umoya. Nokubola akulidli ifa elingukungaboli. Uma ufa manje bazokugcwaba. Amen. Umkhulu wakho, ugogo wakho, uma wakho, isoka lakho, umkhonyana Amen. wakho, ingane zakho, Amen. bonke basemgodini. Yes Lord. Okusho ukuthi izulu liphansi emhlabathini. Yes. Qamba amanga. Qana kanye. Namanga. Amanga. You understand? So uma ethi izulu inyama negazi angena ezulwini, Amen. umzimba wenkazimulo yilo uJesu Kristu Amen. avuka wakubona. Amen. Waqeda wakhushulelwa, bambone ekhushulelwa Amen. ezulwini bahambe kwencwadi Nokubola akulidli ifa elingukungaboli. hambe kwincwadi yezenzo. Yes Lord. Isahluko sokuqala. Ngifuna ukulapha ko verse 9 verse 8 kanje. Ngifuna lapho uye khona. uJesu Kristu eseqedile ukukhuluma nabo ukuthi kwenze kanjani. Ngicashe verse 8 or verse 9. Incwadi yezenzo sahluko sokuqala iverse 8. Yes sir. Kodwa nizokwamukeliswa
amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu. yes sir Nibe ngofakazi bami yes sir eJerusalem naseJudiya yes sir lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. yenza lonto leyo qhubeka ngifuna ufunde Kwathi eseshilo lokhu kwathi eseshilo lokho eseqedile ukukhuluma uJesu Kristu izinto zokugcina azisho lezi yes haleluya emva kwalokho ngicabanga ukuthi uyabapha ukubakhulekela wakhushulwa bebuka wakhuphuka kanjani ifu lamsusa wathathwa yifu lamsusa emehlweni abo. ngicela ukuthi ngibaphinde ngibasize futhi lalela akuyena uJesu Kristu kuphela wakhuphuka ngefu hambe kwincwadi ngithi incwadi yokuqala yamakhosi isahluko sesibili. Do you understand? Amen. Zama ukuvula uqonda before sihambe sekwindaba yebaptism because indaba yebaptism yona kufanele yenziwe kodwa kufanele siqale sibabuze. Incwadi yamakhosi okuqala. Yes sir. Isahluko sesibili. Yes sir. Verse 11. Hallelujah. Izinsuku uDavide incwadi yokuqala yamakhosi. Amen. Amen. Isahluko sesibili. Amen. Hambe kwisahluko sesibili ilo incwadi yesibili. Amakhosi esibili. Yes sir. Sahluko sesibili. Yes sir. Verse 11. Hallelujah. Kwathi bese lokhu behamba bekhuluma. Yes sir. Bheka nanso inqola yomlilo. Yes sir. Namahashu omlilo. Yes sir. uElijah. Hallelujah. Kwabahlukanisa bobabili. uEliya. Yes sir. Wakhuphukela ezulwini. Wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. Hallelujah. Incwadi ngale kwincwadi yezenzo uJesu Kristu kwenzakalani? Hallelujah. Understand ukuthi uNkulunkulu ufuneka akunike lezi zinto uzibone. Amen. Amen. uJesu Kristu wathatha ngefu. Amen. uEliya wathathwa ngesivunguvungu. Ofakazi labo abakhona kwincwadi yesambulo okuyibona abagcwalisile incwadi njengoba uyibona incwadi yesambulo ikhona. Yes Lord. Ngoba ufakazi siyadinga, asidingi inkulumo yakho eqhamuka nokucabanga kwakho, sifuna into yakho ekhulumayo uyithathe la phansi eBhayibhelini. Amen. Do you understand? So umoya kaNkulunkulu. Uma manje sekwenzeke lento le sesikwencwadi yezenzo ke manje. Yes Lord. Angithi kuthiwa kufanele abantu bakhuluma izilimi, kufanele bakwazi ukuthi bakhipha amademoni. Yes Lord. Bakhulume bakwazi ukuthi khona into ekumele bayenze futhi engiyifunayo. Bayophatha okunopoison. Amen. Abayakufa ngokomoya. Amen. Ngoba yini baphila ngokomoya bayakholwa. Yes God. Ngeke baze bafe ngokomoya. Ungayibulala inyama. Amen. Inyama izofa ishone phansi emgodini. Kodwa umoya ohleli ekholweni ngisho ngaqhamuka nayivi imfundiso yamanga. Amen. Ewupoison njengewayini eliphethwe uJezebel elizodaliswa izizwe. Saqalile vele lo professor siyagcwaliseka ngoba abantu baphile ebumnyameni. Lo mhlaba engiphila wona obumnyama. Umhlaba kaSathane. Ngoba uSathane usekhohlisa abaningi. Siyabonga Nkosi uJesu. You understand? uSathane oqala ukusebenza ukususa abantu ekholweni. Amen. Before even azalwe uJesu Kristu. Amen. Hambe kwincwadi yezambulo isahluko sa12. Hallelujah. Hallelujah. Verse. Incwadi yezambulo isahluko 12 from verse 3. Yes sir. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Bheka nangu udrago omkhulu. Udrago omkhulu uSathane. Obomvu inyoka uyise wamanga enamakhanda ayisikhombisa. Unamakhanda usho ukuthi inhlobonhlobo umuntu ovela ngenhlobo eziningi. Nezimpondo eziyishumi. Yes sir. Nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Ozenza ukukhanya. Uzenza inkosi lemqhelele yakhe imqhele yamanga. Amen. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Yes sir. Waziphonsa emhlabeni. Waziphonsa kuphi? Emhlabeni. Qhubeka baba. nodrago wema phambi kowesifazane. Obeza kubeletha. Ukuze kuthi nxa esebelethile. Amen.
ukuze kuthi nxa esebelethile amshobadele ashobadele umntwana wakhe uJesu Kristu lowo Hallelujah. okwakumele azalwe. Hallelujah. King Herod Yes, Lord. owayeseqalile, Yes, Lord. do you understand? Thank you, Holy Spirit. uHerod wayeseqalile esethumele amadoda ahlakaniphile ukuthi Yes, ufuna Lord. ukwazi ukuthi le ngane ethu izozalwa nini Yes, Lord. ngokwenkanyezi nangama signs. Do you understand, right? Yes, Lord. Wasebathumela bangahamba babuya kuyena, bahamba ngenye indlela, wasebuza kulabo abanye ababekhona, wasehamba ebulala zonke izingane ezazikhona ezazolinganiselwa eminyakeni kwakuzalwe ngayo uJesu Kristu. Wabeletha umntwana Usathane akayena isilwane, umoya ophila kubantu, usebenzisa abantu ngoba usathane uzenza ingilosi yokukhanya, ufuna ukuzenza uNkulunkulu, ufuna ukubusa kubantu ngoba ukhishiwe ezulwini ngenxa yokukhohlakala, ngenxa yokuthi akafuni Yes, Lord. ukulandela imiyalelo kaNkulunkulu, ufuna ukuzenza yena uNkulunkulu. Usathane uNkulunkulu wasemhlabeni, lokho ukushilo kwincwadi kaIzaya. Owasenhlizweni yakhe uza kukhuphukela Wathi uzakhuphukela ezulwini. esihlalweni sobukhosi. Do you understand? Amen. Yeah? Ahlale esihlalweni Do sobukhosi you understand? Ngiphe ayishaye. Wabeletha umntwana wabeletha umntwana wesilisa Yes sir. oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Ngentonga yensimbi uJesu Kristu lowo. Yes sir. Nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu Yes sir. Funishesh. nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Yes sir. Owesifazane wayesebalekela ehlane. Yes sir. Lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu Yes sir. ukuba bamondle izinsuku ezizinkulungwane namakhulu amabili namashumi ayisithupha. All right. 100:7. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. uMikhayeli nezingilosi zakhe. uMikhayeli nezingilosi zakhe, uMikhayeli ingilosi kaNkulunkulu. Hallelujah. Balwa noDraco. noSathane. noDraco walwa nezingilosi Nezingilosi zakhe ayeseyidonsile. Yes, Lord. Kepha, yes, Lord. Walwa wazama ukulwa nezingilosi zikaNkulunkulu. Amen. Kodwa ungazange aphumelele. Amen. Nendawo azange isathola indawo yabo ezulwini. Amen. Yes, Lord. Kepha kabaze banqoba Abazange banqobe. nendawo yabo kayaba isafunyanwa ezulwini. Azange basotholelwa indawo, ayikho indawo kaSathane ezulwini. Wayesephonswa phansi uDraco. Wayesekhishwa ezulwini. Inyoka endala Inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane odukisa izwe. uyena ke noSathane lo ogcwele labaprofeti benu bamanga. Odukisa Uyena izwe. noSathane Lonke. lo ogcwele bona bonke labaprofeti benu bamanga. Odukisa izwe lonke. oPope, uShembe, nabo bonke labo abaprofeti abazibiza ngabapostoli, nabaprofeti, nabafundisi, naba-evangelist azikhohlisayo Waphonswa phansi emhlabeni. basetshenziswa yilo moya ophonswe phansi emhlabeni. Nezingilosi zakhe zaphonswa kanye naye. Do you understand? Hallelujah. Siyabonga manje. So manje uSathane Amen. ubusa emhlabeni. Uma ufa Amen. ungenayo indlela yokukhanya, njengoba nomphostoli Paulo wayisho le ndaba le kwincwadi yaseKorinte. Amen. Wathi ke nababheka labapostoli laba abazenza ingilosi zokukhanya kodwa beyingilosi zobumnyama ngoba benza imikhuba yabo yababwabo uSathane. Amen. Benza intando kababwabo uSathane. Amen. Yes, Lord. Baningi bagcwele umhlaba noJesu Kristu waprofetha ngabo. Amen. Amen. So yonke lemfundiso enayo kulamabandla engaqeshwe ngamagama abantu Amen. izoniholela esihogweni njengayo uSathane. Njengoba isho incwadi, ngicela ungifundele lapha kulontuzana kuyona le chapter ufunda manje. Ngifuna ungifundele kuverse 12. Amen. Siqala ku 10. Qala 10. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, Yes sir. kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe Yayizwa lonto. wabazalwane bethu.
Hallelujah. Yes sir. Uzoqala phansi. Qala phansi. Amen. Kase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi umangaleli wabazalwane bethu. Umangaleli Wabazalwane bethu. Umangaleli wabazalwane wafika uNkulunkulu ebize ingilosi zakhe kwincwadi kaJobe yokuqala kusesiko verse 6 sesiko sokuqala verse 6 waqhamuka noSathane wazovela wasebuza uthi uqhamukaphi wathi ngiqhamuke emhlabeni wenzani wathi bengizulazula incwadi kaPetro isho the same thing ithi ukhona uSathane unemhlabeni uyaphonga njengebhubesi ufuna zobagwinya Jobe. Wammangalela uJobe. Wammangalela uJobe waze uNkulunkulu Wathi angithi wena umbiyele. Omlinde. Thatha konke nakho. Hallelujah. Abakholwayo. Hallelujah. Ngisho uSathane ngikulinga kangakanani. Hallelujah. Ngeke uzugudluke. Ngoba yini? Unegazi lemvana elikhavile. Unegazi likaJesu. Amen. Okhavwe ngalo. Hallelujah, glory to God. Ngoba uphonswe phansi umangaleli wabazalwane bethu obamangalelayo phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Imini nobusuku ulala ebusuku uyaphupha. Amen. Uphupha uphuza imphiya. Amen. Ukukhumbuza ukuthi wawuphuza. Amen. Uphuphula lo muntu wesifazane. Yes Lord. Ukukhumbuza ukuthi wawufeba. Yes Lord. Nabo uqobo lwabo. Ukhumbuza uphuphuwini lotho ukhumbuza ukuthi awuyithandi lotho. Uvuka utshela ubona izinamba. Ebaphushweni. Nabo uqobo lwabo. Uvuke. Uhambe uyodlela ilotho akubuyisele ebini. Bamnqoba ngegazi leWundlu. Ngegazi lani? Bamnqoba ngegazi leWundlu. Imfundiso kaKristu. Bamnqoba ngegazi leWundlu nangezwi lobufakazi. Uyimfundiso yangithi ngithi imfundiso kaKristu. Nangezwi lobufakazi. Legazi laKristu esiphambanweni. Nangezwi lobufakazi babo. Legazi laKristu esiphambanweni ubufakazi lokuthi uKristu uphila wangona phakade ngoba izwi lakhe lisakhona lokuphila namanje njengoba wafa wavuka wagcwalisa isiprofeto. Amen. Futhi ani omunye wafa wavuka washonisa phezulu. Akekho. Uyena kuphela lo wavela. So uma incwadi mekuthiwa ke asibhabhathiswe. Amen. Sibuyele emuva hamba ngale ka manje. Incwadi yezenzo. Hallelujah. Usitshelile ukuthi kufuneka sithole izilimo. Hallelujah. Noma kuthiwa khona upoison ungasibulali. Amen. Ngegama lakhe sikhipha amadimoni. Amen. Mase sibhabhathisa abantu. Egameni. Incwadi yezenzo. Act 2:38. Incwadi yezenzo zesibili. Yes sir. Isahluko sama-37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Sebekuzwa Bahlabeka enhlizweni. okay. uPetro hambe kwincwadi yezenzo chapter 2 verse 1 bese ngosuku lwePentecost ngoba le shumela khona beze behlabeka enhlizweni usuku lwePentecost. Amen. You understand? Amen. Kala from verse 1. Kwathi sekufika usuku lwePentecoste. Yes sir. Bonke babebuthene ndawonye. Babebuthene ndawonye ngokungazelelwe. Kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya. Kwavela inhlokomo kamoya ezulwini. Umoya uqhamuka komoya onamandla ezulwini. uJesu Kristu wakhushelelwa kuphi? Ezulwini. uJesu Kristu waqhamuka kuphi? Ezulwini. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke. Wasegcwalisa lo moya oqhamuka ezulwini yagcwalisa indlu yonke. Uthe encwadi kaLuka nizohamba niyolinda eJerusalem isiphiwo sikamoya oyingcwele ngosuku lwePentecost. Wathi abalinde eJerusalem ngithi baseJerusalem ngosuku lwePentecost wahla umoya uvela ezulwini. Amen. Lo moya njengoba wehla uvela ezulwini uzogcwalisa indlu ephakathi indlu yonke ababehlezi egcwele abantu abakholwayo. Amen. Kwase kubonakala kubona izilimo ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. Kwase kubonakala ini? Izilimo ezahlukeneyo
kungathi ezomlilo zahlala phezulu kwalowo nalowo kubo. isiprofethi usigcwalisiwe. Yes Lord. Emva kwalokho uPetru waqala intshumayelo. Yes Lord. Kuyona le ncwadi le. Yes Lord. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Bonke bagcwala umoya engcwele. Hallelujah. Hallelujah. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimo. Yes sir. Njengalokhu umoya wabapha ukuphumisela. Base bethola isiphiwo sikamoya engcwele. Hallelujah. No, hallelujah. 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 Ngcwele Jesu. Do you understand? Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Hallelujah. Kristu Glory to ngcwele. God. Eh? Baba mayenziwe. Hallelujah. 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 Ufike baba. Wala sidumise igama lakho. Hallelujah. Hallelujah. Kristu Jesu. Oyinkosi nomsindisi. Hallelujah. Siyakhothama kuwe sithi Hallelujah. igama lakho mayenziwe njengoba. Hallelujah. Baba uqonda baba, ukuqonda baba. Hallelujah. Ukuthi layo nakulalela njengamanje baba uqonda. Bakholwa ukuthi wena uyisinkwa sokuphila. Bakholwa ukuthi wena nguKristu Jesu. Oyinkosi nomsindisi. Hallelujah. Glory to God. Eh? Siyazamukela isiphiwo sikamoya. Hallelujah. Hallelujah. Jesu Kristu. Do you understand? Intando yakho mayenziwe. Hallelujah. Glory to God. Ungcwele wena. Hallelujah. Eh? Intando yakho mayenziwe njengamanje. Kwase Kuzwakala. Wabapha izilimo ngezilimo. wabapha izilimu Ngezilimo. bakwazi ukuphimisela Hallelujah. ngomoya engcwele. Hallelujah. Uma ungakholwa, Hallelujah. uma ungagcwaliswanga ngomoya, uma ungabhaphathiswanga ngomoya engcwele, Kwase kubonakala uma kubo ungabhaphathiswanga ngomoya engcwele, izilimo kufanele uthole isibhaphathiso sikamoya oyingcwele ezahlukeneyo. ngokukholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wakho wavuka unofakazi. Hallelujah. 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 Glory to Glory God. to God. Do you understand? Siyabonga. Yeah? Nini mandla wonke? Ukukholwa kwakho Amen. kunobufakazi. Amen. Awuvele ukholwe Amen. ngobana ukuthi ungene esontweni ngobana Amen. ukuthi ke Amen. mhlawumbe usukhulile. Amen. No. Amen. No. Amen. Uyakholwa ubufakazi obuseBhayibhelini Amen. ngokuthi umfundisi wakho ukwazile ukuthulela ubufakazi ngencwadi engcwele. Wayesethi phendukani. Wayesethini uPetru? Phendukani. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Utheni ngale kwincwadi yaMathewu? Hallelujah. Hambani niyoshumayela izizwe zonke. Amen. Nibabhaphathise. Amen. Amen. Egameni kaYise. Okholwayo abhaphathiswe. Egameni kaYise. Amen. Egameni lendodana. Amen. Egameni lomoyengcwele. Ubani ubaba? Amen. Ubani indodana? Sebekuzwa Ubani bahlabeka umoyengcwele? enhlizweni. Bathi sebekuzwa lokho. Bathi Petru nakwabanye. Yes sir. Madoda Hallelujah. bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyakwenza njani Hallelujah. Glory to na? God. uPetru wayesethi Hallelujah. phendukani. Phendukani. Yilowo Yilowo nalowo nalowo abhaphathiswe abhaphathiswe egameni lika Jesu Hallelujah. Kristu. Hallelujah. Kukho ukuthethelela Hallelujah. Glory to kwezonozelo. God. Kukho ukuthethelela kwezonozelo. Hallelujah. Phendukani. Hallelujah. Yilowo nalowo Hallelujah. abhaphathiswe Hallelujah. Glory to God. egameni lika Jesu Kristu. Wonke umuntu Hallelujah. ofuna ukubhaphathiswa Hallelujah. ufuna ubhaphathiswe Hallelujah. egameni Hallelujah. Hallelujah. lika Jesu Kristu. Hallelujah. Why? Kukho ukuthethelelwa kwezonozelo. Fanele uthethelele izono zakho Kukho ukuthethelelwa ngokuba kwezonozelo. uyakholwa. Ngokukholwa Kukho ukuthethelelwa thethelela kwezonozelo. izono zakho uyavuma ukuthi uyisoni. Egameni lika Jesu Uzobhaphathiswa Kristu. egameni Lika Jesu lika Jesu Kristu. Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezonozelo Ukuthethelelwa kwezono. zenu. You understand? Khona niyakwamkeliswa. Lezi ndaba Hallelujah. uzotholani? Isiphiwo sikamoya ongcwele. Ngeke usithole isipho sikamoya engcwele ufike waphakamisa izandla wakhesa inkosi yomsindisi Hallelujah. saphelele. Ngeke usithole isipho sikamoya engcwele ubhaphathise egameni likaYise nelendodana likamoya engcwele ufafazwa ngamanzi. Phendukani. Aphelele. Phendukani. Incwadi yagcwaliswa indaba yombhaphathiso. Amen. Ngezwi Amen. ngolizwi Amen. Oyekhona Oyekhona ekuqaleni. ekuqaleni. Usakhona namanje. Uyoba khona ingunaphakade. hambe kwincwadi Ngingu Alpha hambe noOmega. kwincwadi mfunisha incwadi ngifuna ukusho wena incwadi yesambulo chapter 1 Hallelujah. Hallelujah. chapter 1 from verse 8 Hallelujah. gijima. Amen. Incwadi yesambulo isahluko sokuqala. Yes sir. Verse 8. Yes sir. Mina ngingu Alpha noOmega. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Okhona. Yes, sir. Nowayekhona. Okhona Nozayo. nowayekhona Umnini mandla nozayo wonke.
umnini mandla wonke. umnini mandla You onke. understand, right? Mina ngingu-alpha Mina ngingu-Alpha no-Omega. kusho inkosi Kusho inkosi uNkulunkulu uNkulunkulu wethu okhona okhona nowayekhona nozayo Ozayo, uyeza. umnini mandla onke. umnini mandla wonke. Hallelujah. You understand, right? Hallelujah. Ukuthi yonke into kufanele iqhamuke phansi encwadini. Siyabonga. Hayi ukuhlakanipha kwamhlengi, Siyabonga. hayi ukuhlakanipha kwabright. Siyabonga Nkosi uJesu. Ingakho kuthiwa siphenduke, Amen. sibhabhathiswe. Amen. Egameni likaJesu Kristu. Abafundi babhabhathiswa. Amen. Ngalolo suku wabhabhathisa abantu. Hamba ufunda kuverse 40. Hamba ufunda kuverse 40. Kuyona lo ncwadi leyo. Isahluko sesibili. Abantu ababhabhathiswa egameni likaJesu Kristu izosho incwadi kubangakanani. Amen. Incwadi izenzo Yes sir. isahluko sesibili Yes sir. from verse 40. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi Yes sir. amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambenene Yes sir. esiphambeneyo. Yes sir. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe Yes sir. babhabhathiswa Yes sir. kwenezelwa babhabhathiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. abantu ekungathi bawu 3000 3,000 abantu babhabhathiswa izinkulungwane egameni likaJesu Kristu. ezintathu. 3,000. Ukuthethelelwa kwezono baphiwa isiphiwo sikamoya ingcwele ngoba bebezisola ngokuthi babulele inkosi. Babuza ukuthi ke sebehlabekele enhlizweni madoda abazalwane Amen. sizakwenza njani na? What you go through? Phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantweni benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu Umprofethi Joel le ncwadi le ethi ke khona isithembiso ngesenu. Amen. Uwasiprofetha. Amen. Le ncwadi le inayi proof. Engakafiki uKristu. Engakofika uKristu ukuthi isiphiwo sikamoya ingcwele siyeza. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Ibakhona encwadini leyo ukuthi isiphiwo sikamoya ingcwele washo wathi ke ngaloso sikhathi amadodana namadodakazi namakhehla bayabona imbono bayoprofetha. Yes Lord. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nesokuhlanganeli. Hallelujah. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nesekuhlanganeli nesekuhluphekeni isinkwa semihla nemihla. Funda kahle. Bahluphekela isinkwa semihla ngemihla. Ngifuna ukuzwa. Amen. Funda. Baqinisela njalo Yes sir. esifundisweni sabapostoli nesekuhlanganeni nasekuhlanganeni Yes sir. nasekuhluphekeleni isinkwa semihla ngemihla. Ekuhluphekeni nasekuhlephuleni isinkwa semihla ngemihla. Ngifuna bezwe baboni, ngifuna bezwe. Baqinisela njalo. Yes sir. Baqinisela njalo. Yes sir. Ekufundisweni kwabapostoli esifundisweni sabapostoli base beqhubeka babambelela base bengena imizi nemizi behlukaniselana isinkwa mihla ngaloso sikhathi baqhubeka nokwenza usiko olufundiswa ngoba uJesu Kristu njengoba bahlephula isinkwa bavelanga nje basihlephulela isinkwa wabatshela uJesu Kristu kwincwadi ngesidlo sasebusuku incwadi kaMathewu isahluko sika 26 verse 26 nasekuhlephuleni isinkwa okungikhumbuleni kwenu semihla ngemihla ngiyahlephula isinkwa somzimba wami niphuze iwayini liwuphawu lwegazi lami ngoba niyakholwa kumina. Amen. Yenzo lonto. Amen. Amen. So ulizwi ukuphila izwi akulona nje indaba yemfeketho noma umdlalo masigcozi. Le nkolo zenu lezi eziqanjwa abantu zizoziphendulela nalabalandeli bene nibaholele ebumnyameni. Yes Lord. Akekho umuntu onelungelo lemhlabeni lokuqamba ibandla ngegama lakhe noma ngegama elithandwa uyena. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Isikhathi manje sokuthi wena uwedwa shinda abamfundisi wakho manje.
Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeleyo. lalela izwi lenkosi ukuthi ithini. Shiya mina, ngishiye ngaphandle mina. Ngeke ngikufake ezulwini mina. Zisindise. Umsebenzi wakho ukuthi wena ukholwe into ebhalwe phansi ngokuqonda. Amen. Baningi abantu abadunguze kunyemeni bakholwa kodwa abazi bakholwa yini. Yebo Nkosi uJesu. Yona nto ebuhlungu leyo ngesizwe umhlaba uyabhubha, umhlaba ubhubhile, abantu bafile behamba. Yes Lord. Nifuna ukuvuselelwa ngokomoya. Umoya nithola umoya engcwele, isiphiwo osinikwayo uma ukholwa ngokuqonda. Yes Lord. Asithengwa. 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 Bright, sivalele ngomkhuleko. Baba egameni lika Jesu Kristu. Intando yakho mayenziwe emhlabeni Hallelujah. nasezulwini. Hallelujah. Igama lakho malingcweliswe Nkosi Jesu. Hallelujah. Glory to God. Igama lakho malingcweliswe Nkosi Jesu Kristu. Emhlabeni nasezulwini. Intando yakho mayenziwe emhlabeni nasezulwini. Usipho ukuqonda. Izwi lakho Baba. Usihlabe singabantwana bakho. Sikufune thina sithi siyakholwa. Siyeke ukufuna izinto zomhlaba ezokudukiswa, kodwa sifune wena Nkosi uJesu. Baba izwi lakho selikhulunyiwe njengamanje eliyimbewu. Sithi thina intando yakho mayenziwe. Ngoba wena Nkosi uJesu wena okhulumile. Wena moya engcwele ovunguza ngokuthanda kwakho ngendlela ofuna ngayo. Akuyena umuntu okhulumayo. Asingabheki inyama kodwa sikufune usanokutholakala. Masisindise kulesizukulwane esiphambeneyo. Usithethelele Baba amacala ethu. Usigcwalise ngomoya wakho sifunde ukukuthanda, sikufune usanokutholakala. Sifuna ukuba ngcwele ngoba wena Nkosi uJesu ngcwele. Wena uNkulunkulu osebawuthi, wena Jehova sebawuthi. Ungcwele. Wena Kristu Jesu ungcwele. Masikufune ungcwele Baba. Usanokutholakala. Kusayimini kungafika ubusuku. Masikufune Baba. Sisindise kulesizukulwane esiphambeneyo. Siphenduke ekudukeni kwethu. Sibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Samukela isithembiso sikamoya engcwele sisindiswe egameni lika Jesu Kristu ngoba kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Sisithole nesiphiwo ngoba umoya engcwele uyisiphiwe. Uyizulu elipheleleyo. Akekho wazi imfihlakalo yezulu esemhlabeni ngaphandle ukuthi abe nomoya ongcwele okhuluma izinto zezulu kulabo abakhethiweyo abamadodana namadodakazi ombuso wezulu. Siyakubonga Nkosi uJesu. Sithi intando yakho mayenziwe kithi sisemhlabeni njengasezulwini. Sikunika udumo njalo wena mnini umandla onke oyisiqalo nesiphetho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyabonga Nkosi uJesu. Amen. Bazalwane inamba laba abasebehlabekile njengoba uPetro seshilo, njengoba izwi lisebenza laba abahlabeka, abayibonayo bayihlolayo njengamanje, abafuna ukuyisindisa kulesizukulwane esiphambeneyo. Inamba ithi 066 566 9245. 066 566 9245. Inkosi ithela umusa. Amen. Amen. Ngumusa wenkosi. Amen. Niqhubeke bazalwane sibeke emthandazweni Amen. ukuthi siqhubeke sisebenze umsebenzi kaNkulunkulu. Yes Lord. Ngokuzikhandla. Yes, Lord. Singapheli amandla. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngentando kaNkulunkulu siphinde sibuye siqhubeke nomsebenzi. Inkosi mayivuma kukho konke okwenzakalayo. Sifihle Nkosi Amen. uJesu. Amen.